Bengithi ngiyazama ukubafihlela manje. Ngiyabona ukuthi isikhathi eside kakhulu ngcone bazane. Angazi yebona ukuthi bazothini. Ngicela ubatshele ukuthi yini inhloso yakho ngoba uthi abazana. Inhloso yami ukuthi lo uMaswidi uyangisiza kokunye. Wena bhuti njengoba ungasebenzi nje vele awukwazi ukungisiza kokunye. Njengoba iy'ngane zami ziphila nje ziphila ngayo uMaswidi njengoba ngihamba ngiyodayisa nje ngidayisa ngayo ukuthi nje wangithengela isitofu. Isitofu samakhekhe. Uyasazi isitofu samakhekhe lasana sendlini? Yebo ngiyasazi. Kwathi usithathephi? Isitofu samakhekhe njengoba ehlala nobaba wakhe nje mina. Uhlala imancane uhlala nobaba wakho? Yebo kodwa ubuyahamba emakhaya. Into okay. Uhlala nobaba wakhe wakwambona nobaba wakhe? Angaze ngimbone baba. Awukwazi umbona? Ngoba ufike emini. Imasisi lento lena ayihlangani. Ayihlangani at all. Uthe uyabashintshanisa omunye ungena emini amunye angene ntambama. Manje usuthi kena uhlala nobaba. Angizwe iqiniso le. Sembingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni nihleli noLungstar. Namhlanje simenye udadewethu la kaMsane othena Lungstar ngicela nisondele. Kunenkinga enginayo mhlambe ngingangisiza ukuthi sixazulule. Sawubona njani? Ngiyaphila sesenjani? Ngiyaphila. Ngisacebiyela ababukeli emakhaya uzisho igama. Yebo kusamke wakamsane mina. Inkinga enginayo la sisi. Nginenkinga ukuthi nginabantu engithandana nabo abawu2. Okay. Labantu abawu2 engithandana nabo. Sengiyafisa manje ukubatshela ukuthi sengiyafisa ukuthi bazane kahle kahle. Oh, Bazane. Okay, before siqhubeke nje awungixoxele ukuthi yena wambona nini lo munye nalo munye ukubonana kwenu ukubona nje boba u2. Lo munye nje senginonyaka naye. Lo munye nje hayi ngisanesonto nginaye. Usanesonto? Ngisanesonto nje elilodwa nginaye. Hey, okay, yini le siyenza ukuthi yena lo wesonto usufuna ukushesha umintroduce kulowo nyaka? Ngiyambona ukuthi uyamhlola lese ngathana naye isikhathi eside. Ngoba uyakwazi ukusupport izingane zami. Hayibo. Kumanje nje bade kuvula izikole nje umhambisile lo munye nje wamuse esikoleni wamthengela uniform, stationery, yonke into nje uyakwazi ukunikeza nemali yokukhela izingane. So manje uzo introduce lo ka 1 week to kulowo nyaka. Yebo. Asiqale singalowo nyaka nabonana kanjani? Ngathi ngizambela nje endaweni nje emoli. Hayi waseyangimisa wasawusisi wakabani ngasingiyamchazela ukuthi ngusamke wakamsane mina. Wasengitshela ukuthi uyangithanda ngasingiyamtshela ukuthi hayi nginezingane. Wathi hayi kulungile. Okay. Hayi singathandana. Hayi into engiyibona ke nibona manje ngizobahlanganisa akakwazi ukumukela ukuthi nginezingane ngoba akakwazi ukungisupport endlini. Akakwazi nje mengithi ngicela imali yokukhela izingane uba nathi imali akanayo. So manje lo munye ngiyambona unayo isupport enganeni zami. Unayo isupport. Uwodwa kumbuzo enginawo if ukuthi ubona ukuthi akayithandi izingane zakho awumshiyi ngani? Inkinga nami ngiyamthanda. Uyamthanda. Ngiyamthanda. So manje ubabalansisa kanjani laba bantu boba u2? Ngimfonele lo munye ngimtshela ukuthi ngimkhumbule. Ayafike ke sijabulisane kuphinde nalo munye ngibe ngimfonele ngimtshela ukuthi ngiyamkhumbula. Ayafike sijabulisane nje kanjalo. Kodwa ke bebengazani ke. Obviously ngiyebazane lo munye usamusha phela. Ngiyathanda ukuthi bazane ngoba lo munye nje uyasupporta kakhulu izingane zami. Nihlangane kanjani ke nalo munye ke wesonto ke yena? Ngathi nje ngizela nje kuyidayisela emafemini. Ngamthola ngale mafemini ebuye emsebenzini. Wathi awusisi uyasebenza la ngathi hayi ngizamela izingane zami. Uyayibhakela lamakhekhe ngathi mina ngiyayibhakela bhuti. Wathi hayi ngiyamthanda umuntu owenza kanjalo. Ngiyathanda nami ukulekelela lapho. Engathi ngingajabula kakhulu bhuti wami ukangilekelela lapho. Hayi ke sixhumane kanjalo nobhuti ke. Ayile ngifonela ubhuti wami agcine esazi ke nezingane zami. Kuvula izikole angibuza ukuthi sizothenga kanjani impahla sihambe semall siyothenga impahla kanjalo. Okay. Saqhubeka nje kanjani. Angithi uyazi ukuthi lo luhlele inkinga zomndeni kwenziwa inhlambuluko. Ngithola ngingakwazi ukukholwa mawuthi kusanesonto nithandana lo muntu. Yabo izinto osuyishilo ziyakhombisa ukuthi isikhathi side. So akukhuluma iqiniso ukusho ukuthi isikhathi singakanani.
Bengithi ngiyazama ukumfihla manje akufihleki ngoba ungenzela kahle yonke into. So isikhathi esingakanani? Sesiside nje isikhathi naye ngitshola naye. Sesiside. Sesiside kakhulu. So singasho ukuthi naye siya enyakeni. Oseyana onyakeni. So manje ke bavakasha kanjani endlini? Omunye nje uyafika, mhlawumbe omunye kungenzeka nje lo munye nje obengasebenzi nje uyafika emini, kuthi lo osebenzayo kafika entambama kanjalo. Hayibo girl. Unesithembu sakho, uneshift Nesithembu yasemini. sami nje sisi. Uneshift yasemini neshift yantambama. Yantambama. Why ungakhetha oyedwa phakathi kwabo? Lo mbono ukuthi ke ungaphila naye. Ngiyabathanda. Ngoba uthu Ngiyabathanda bobabili. asikhulumeke ngalo wokuqala umuntu onjani? Umuntu nje okahle ongenawo umoya ophezulu. Nje uyathandeka. Akaza nje avusa ukuthi ene washa kwacima nje. Umuntu oright nje kumina. Okay. Yini akakwenzela yona ekwenze ubone ukuthi ngiyukwazi ukuhlwana naye? Uthando lwanele. But yini le akakwenzela yona ubone ukuthi yabo ngisho noma kuthiwa kwenzakalani ngeke ngikwazi ukuhlwana naye? Njengoba nginesitofu sokubhaka wazama nje ukungithengela isitofu ke noma ke engakhonanga ukuthi asiqedele ngabe ngayiqedelela mina nje leso stofu ke ngaqhubeka ngabhaka nje ngoba ngiyodayisa ke ngize ngithola lo munye ngabona ukuthi hayi ngeke lo muntu akakhona vele ukungiqhubezela izinto base ngithola omunye. Okay. Kodwa yena wazama nje ukungithengela isitofu. Mase ukuthi lo munye ke yena lo wokuqala Lokuqala nginalo uthando lakhe kakhulu noma engazange ngenzele lutho obutheni. Ngiyamthanda nje. Into ebambekayo because kena ngizama ukucabanga ukuthi why ungashiya oyedwa uhambe noyedwa. So ngaze ubabize boba u2 uzosho kubona ukuthi kena ngifuna ba-understandane nje ukuthi okay noma engangenzela ilutho kodwa yazi ukuthi ukhona omunye umuntu ongenzelayo izinto endlini. Ngithanda nje lokuthi nje bazane bangathi ngelinye ilanga baficana balwisane kungcono nje ngibatshele. So uyimiseleni ucabanga ukuthi izophelela phi lento le setting yakho? Angazi nje ngoba ngendlela engibathanda ngawo boba u2 angazi. So ucabanga uzophelela phi ke kodwa le setting yakho? Ngoba phela amadoda lawo ngathi isithembu sihlulwa wona amadoda. So wena umuntu wesifazane ucabanga ukuthi uzoyimisa kanjani? And omunye umbuzo wami enginawo so ngoba uthi omunye ufika ekseni omunye ufika ntambama. So ufika ulale nomunye ekseni phinde ulale nomunye ntambama. Bengikwazi ukukhona ukwenza lokho. Bengikwazi ukwenza khona lokho. Angase ngakubona sengakhuluma nabo ngizobona ukuthi bathini. Ngizobona ukuthi bathini bangibekaphi lo ngizobe ngichazela kona. Mabekushiya boba uthuna? Yangazi. Shuthi ngizocela nje ukuthi kubona oyedwa wabo bakhethe bobabili ukuthi omunye uyaphuma noma. So uncamile kusele lo amakhekhe. Ngiyamthanda kakhulu ngoba uyangisiza. Siyalala sihleleni ezingane. Ngivuke nje ngihambe ngiyozama. Lo munye akanawo umsebenzi. Akanawo umsebenzi omkhulu. Shuthi ke ni service akunikeza yona ekwenza ufuna ukuhlala. Yebo. Lo munye wamakhekhe akuservice kahle. Lutho. Yo. Hayi, niyezela ababukele emakhaya. Asesithole lesi sithembu sisazisa ukuthi guys nisesithenjini la kodwa namhlanje kuthiwa nimele understand. Asibathole. Hayi, sesibuyile ke babukeli sesihleli nabo ke obhudi. Hayi, so ke sizwe ukuthi indaba izoqhubeka kanjani. Sanibona? Yebo. Ninjani? Siyaphila. Siyaphila. Ngicela ubuza ubhudi bayigama. Maswidi. Maswidi. Bhudi ngala? Xolani. Xolani. Xolani, uyamazi usisi? Yebo ngiyamazi. Uyini kwena? Sisi umuntu engithandana naye. Uthandana naye? Yebo. Bhudi, uyamazi usisi? Yebo ngiyamazi. Uyini kwena? Usisi engithandana naye. Okay, noba uthuni nithanda yena, nithandana naye. Ngoba nobhudi ngala uthi uthandana naye. Nawe uthandana naye. Hayi. Kuyangethusa ke lokho mina. Okay, asikho lapho kodwa ke usisi usimemile la. Saba Black Life TV uhlelo luthi izinkinga zomndeni. Uthi asondele ngoba khona idaba futhi ukudlulisa kunina nobabili. Sacela ukukhuluma sisi. Bengisanicelile la kwaba Black Life ngibabizile ukuthi ngizoconflex ukuthi ngangenifihlela isikhathi eside ukuthi uMaswidi
Manje bese ngizomtshela ukuthi seside isikhathi nginifihlele lokhu. Sengifuna nazane. Kanjani? Kanjani? Sazane Wakwenza kanjani? into enjalo? Uthe ufuna ukunenza isithembu, Ufuna ngiyabona ukwenza- usegunya amazwi akho sisi la. Uthe ufuna ukunenza isithembu. Ngiyezwa kuthiwa oyedwa ke ufike emini, omunye ufika ntambama. Niyazi ukuthi kusuke kushintshana nini? Hawu. Angikwazi mina lokho. Khuluma sisi. Maswidi, bengifuna ukukutshela ukuthi nawe unobhuti omunye engithandana naye. Bengishintshanisa-ke ngokuthi omunye afike emini, omunye afike ebusuku. Manje angazi ukuthi leso sicelo sami uzosimukela ngoba ngifuna nazane. Hawu. Angikwazi ukumukela into efana ngayimola njani into efana nale ngoba mina ngazi mina ngithandana nawe wedwa. Manje ngoba ngiyamthanda manje kufanele ngenze njani? Hayi. Angazi mina uma ubeka kanje mina ngoba mina njengoba ngithandana nawe nje mina nginenhloso ezithize ngawe. Bengazi ukuthi ungenza isilima kanti khona umuntu othandana naye futhi. Bhuti, ngiyakuthanda. Manje uMaswidi ngimuze ethi ngiyakwazi ukuthi nishintshane. Ngicela ukuzwa ngawe ukuthi wena uthini. Ngoba mina nobabili nje ngifuna nikhethe kahle kahle. Ukuthi lento ebekade ngiyenza ngisafuna ukuqhubeke ngayo. Angazi mina ofuna ukuphuma angaphuma ngisale nalo ngizosala naye. Ngaphandle nje kwalokho singakafiki lapho wena wakwenza into enjalo nje. Ngiyanithanda nje nobabili. Ngiyakuzwa uyasithanda impela sobabili. Kodwa mina ngiku-understand lokho. Usuthandana iminyaka emingaki nosisi? Ngineminyaka emibili. Neminyaka emibili? Yebo. Bhuti usuthandana isikhathi singana nosisi? Sesithandana naye isikhathi esingangonyaka nohafu. Hayibo, sisi ngathi iqiniso unalo la. Kumina uthe usuthandane nomunye for unyaka, omunye wathi isonto sagcina usuthe sekuyisikhatshana. Manje zahlukana kangaka izikhathi. Bengithi ngiyazama ukubafihlela manje. Ngiyabona ukuthi isikhathi seside kakhulu ngcone bazane. Angazi yebona ukuthi bazothini. Ngicela ubatshele ukuthi yini inhloso yakho ngoba uthi abazana. Inhloso yami ukuthi lo uMaswidi uyangisiza kokunye. Wena bhuti njengoba ungasebenzi nje vele awukwazi ukungisiza kokunye. Njengoba iy'ngane zami ziphila nje ziphila ngayo uMaswidi njengoba ngihamba ngiyodayisa nje ngidayisa ngayo ukuthi nje wangithengela isitofu. Isitofu samakhekhe. Uyasazi isitofu samakhekhe la sana sendlini? Yebo ngiyasazi. Kwathi usithathephi? Isitofu lamakhekhe njengoba ehlala nobaba wakhe nje mina. Awu uhlala imancane uhlala nobaba wakho? Yebo kodwa ubuyahamba emakhaya. Into okay. Uhlala nobaba wakhe wakwambona nobaba wakhe? Angaze ngimbone baba Awukwazi ngoba umbona? ngifike emini. Ngoba ufike emini. Imasisi lento lena ayihlangani. Ayihlangani at all. Uthe uyabashintshanisa omunye ungena emini amunye angena ntambama. Manje usuthi ke na uhlala nobaba. Angizwe Uyahamba iqiniso le. Uthi sawukhuluma iqiniso. Yebo ngiyaxolisa leli ngihleze ngisho engikusho kunina ubaba akekho umuzi wami lo. Ngazakhela umuzi wami nje ngahlala nezingane zami. Yiko ke nje ngisuke nginifonela emini kuze wena ebusuku kuze wena. So ubatshela ukuthi kukhona ubaba makukhona omunye. Yebo. Ngiyaluza udaba. Hayi siyaluzwa kodwa inkinga nje. Ngiyazi ukuthi ke na nishayiswa ama-shift. Hey. La umphatha kabuhlungu kakhulu mina lokhu owenza isithanda sami uMaswazi. Ngoba mina nginenhloso ezithize ngaye. Zithini inhloso zakho? Inhloso zami mina ukuthi bengimisele ngayo ukuthi ngifuna ukuthi abe unkosikazi wami wesibili. Imaki, sisi, nangekhuluma ngonkosikazi wesibili. Uyazi ukuthi ushadile? Bengaze angitshele umfazi wakhe mina. Ngiyaqala nje ukuzwa lokho. Bhuti ushadile? Angishadile impela. Pho yindaba ungakazi umtshela uMamsane? Ngangengikwazi ukuthi ngimtshele ngangifuna kuyena ukuthi kube surprise. Uyacabanga manje ngoba sekufake kumabona kude uzothina unkosikazi wakho? I-surprise enjani ukumtshela ukuthi unkosikazi wesibili?
ngangithi uma ngabe ngimtshela lokho ukuthi nginonkosikazi emakhaya uzosuka agxume kathi ngangimthanda. Ngithanda indlela akhuthele ngayo. Njengoba ngiqala ukumbona ngimbona umuntu oyiphantelayo. Mina ngiyamthanda umuntu wesifazane oyiphantelayo. Njengoba nje ngaze ngayibika kuye. Ngafisa ukuthi naye sithandane naye. Sakha lo buhlobo sesibukhandile naye. Ngithi ke ngizothi uma ngithandana naye bese ke sokuba kuyena sekumeza unkosikazi wesibili. Owangaqondile ukuthi ngidlale ngaye. Buka-ke naye usefuna ukwenza indoda yesibili. Uthini-ke manje ngalokho ngoba naye phela ufuna ukwenza isithembu. Nawe kanti ubunenhloso sokumenza isithembu. So kahle kahle nihlangene ngamanga. Kahle mina lokho ukuthi wena ufuna ukwenza isithembu. Mina ngiyaqala ngqama aze ngimuntu wesifazane mina owenza isithembu samadoda. Ngazi ukuthi mina umuntu wesilisa owenza isithembu umuntu wesifazane ngoba usuke nenhloso ukuthi ufuna umlobola mshado. Angazi inhloso yomuntu wesifazane umenza isithembu ukuthi usuwehloseni kahle. Okay, khona okunye kushilo lapho uthe wena useless kodwa umsevisa kahle. Wasethi-ke na wena bhuti uyamsiza kodwa umsevisi kahle. Nithini ngalokho Xolani? Akukhulume nje namhlanje siyahlambuluka. Mina njengoXolani osisi ngamshela vele ngamtshela mina ngumuntu wesilisa ongafihli. Ngamtshela ukuthi no mina ngisebenzi ngiyayiphantela nje ngaleyo ndlela yabo. Kodwa-ke ekumthandeni ngiyamthanda so usisi wangichazela naye indlela akasebenza ngayo ngamtshela ukuthi hayi sisi mina ngoba nje ngumuntu wesilisa ongafihli indlela yami lapho ngiphila ngayo. So wase usisi engabi nankinga sathandana. Nithandana. Siyathandana naye. Okay. So ngoba ethi-ke nawo umsebenzi walutho uzizwa kanjani? Lokho kungiphatha kabi kakhulu ukuthi angimsebenzi walutho kuyena. Uthi ugude ekamereni kuphela. Hayi cha ekamereni ngikude impela khona. Oh nawe uyayincoma? Hayi ngayincoma. Futhi maswidi usisi uthe wena ugood ngoba uyamsiza ngeingane. Kodwa-ke na ekamereni awushayi khona. Ngabe kuyiqiniso lokho? Hayi. Ngizothi mina akulona iqiniso mina. Uma ngabe esho njalo usuke engangitshela ingane inkinga yethu siyilungise naye. Njengoba namhlanje sengitshela ukuthi angikho. Bamsane ngoba uthi-ke na akusevisi kahle yini wrong ayenzayo? Hey. Njengoba ngibathanda bobabili nje. Mina ngifisa ukuthi nje ngisho ubhuti sisakhuluma ngobhuti ukuthi yini wrong ayenzayo ekamereni ngoba uthi-ke na akakusevisi kahle. Uyalala nje kakhulu. Uba lathi ukhathele. Uba lathi ukhathele. Ase ngiyabona ukuthi ngitholeke omunye seceleni. Useceleni? Yeah. Nina niyamthanda usisi? Akukhulunywa amaqiniso. Uyamthanda usisi? Ngiyamthanda. Uyamthanda? Yeah. Umisela ungene kulesi sithembu asicelani? Cha ngeke ngikwazi ngeke. Ngobani? Hayi ngeke ngikwazi indoda ingene esithenjini kanjani. Phela ngithi wena uthe wasemini ubhuda wantambama. Yebo bengakwazi lokho kodwa into engeke ngikwazi ukuyimela leyo ngeke ngikwazi. Futhi Yebo sisi. thini usisi ngalesi sithembu asicelani? Mina isithembu mina angisimukeli mina isithembu. Tshela yena. Mina sisi isithembu nasithanda sami angisimukeli. Ngoba lo ngazalwa namhlanje nje wase ngikhule ngingaka nje. Aze ngisize isithembu somuntu wesifazane ebhanqa amadoda. Njoba wena uthandana nami mina bengazi ukuthi mina ngifuna ukwenza mina unkosikazi. Ube umuntu wakusasa. Njoba nginakelela nina izingane zakho. Bengazi ukuthi mina wenza lamanyalo owenzayo. Uthi ungibhanqile kanti. Ungasimukela isithembu. Ngiyacela ukuthi wenze kahle nasekamelweni nalowo obukade ukwenza njengengane nasekamelweni wenze kahle ngikwazi ukuyeka lo munye umuntu engithandana naye. Ukwazi ukuyeka uXolani? Ngikwazi ukuyeka uXolani. Uyezwa uXolani ukuthi uyagajwa la? Hayi ngiyeza ukuthi ngiyagajwa. Ngamane ngigabheke impela ngeke ngisimele mina isithembu sisi. Ngingathi mengithi ngiyakudlalisa uthi ukhathele wena.
ngizozama ngayo yonke indlela kodwa ofuna ukwazi njengoba ubeka ukuthi uzomyeka lo Xolani ofuna ukwazi ngayo yonke indlela ngeke ngikwazi ukunelisa ngayo yonke indlela ekamelweni phela ngisuke emsebenzini la ngikhathele kade ngisebenza emsebenzini ngenza zonke izinto emsebenzini wena wakho uma ubona kukhona inkinga ngingenzi kahle funa uhlale phansi nami uxoxe nami ukulindela ukuthi mina njengoba ngisebenza nje ngeke ngenze into wena ofuna ukuthi wena unekise ngale ndlela le ngoba ngisuke emsebenzini kodwa isithembu kodwa angifuni ukuthi ngize ngizwe lento leyo ngiyayiqala nqa ukuthi umuntu wesifazane waba nesithembu. Sisi uthini Xolani ngoba phela nakho uthi-ke na ukhetha uMaSwidi over yena? Ngithi Xolani, ngiyacela abantu ukuthi bengikuthanda impela kodwa manje ubaba uthi uzozama ngandlela yonke ukuthi nami anginelisi nale bade enganeli khona. Ngoba mina ngingenalo nje angithi. Cha ngisho ngoba kukanjalo. Uyangithanda futhi usufuna ungenza umfazi wesibili. Nami ngiyathanda ngoba umfazi wesibili. Ngoba uthi ngithanda nezingane zami nje. Xolani wena uyithanda ingane? Hayi mina ngiyayithanda ingane zami ngeke omunye umuntu ngeke ngikwazi ukuthi ngimthala kangaka ngonje ingane zenye indoda. Hawu. Pho why unosisi uma ukuthi-ke nawe uyifuna iy'ngane zenye indoda? Ngithanda yena mina hayi ingane. Uthanda yena iy'ngane? Hayi ingane. But iy'ngane ezakhe nje kufanele ayilahle. Kufanele ngayilahli ingane ezakhe hayi ekuzona ezami. Then okusho khona ukuthi vele bungenazo inhloso zokuthi umshado. Cha bengimthanda impela kodwa cha kuyingane. Okay, ngibuza ukuthi isho ukuthi iy'nhloso zokuthi umshade nakho ikhaya bezingekho vele. Ayi ngisho njalo nje. Uyezwa? Ngiyezwa. Manje-ke mina but MaSwidi ngixakwe into eyi-1. Uzomthemba kanjani umuntu-ke okwazile ukukubhanqa ungaboni? Almost 2 years niba u2. Uzomthemba kanjani ukuthi usezothembeka? Eyi khona kufuna ungihlukumeza lokho kakhulu emoyeni wami ngoba ngendlela mina bengimthanda ngayo bengimethemba ngayo ngoba namanje ngizozama namanje wangiyamthanda ngizozama ukuthi ngiciciyele ekuthenini belingekile njobe echaza ukuthi bengenzi kahle kamelweni bengibuye emsebenzini ngikhathele shuthi ngalowo ndlela leyo mhlawumbe wagcina elingekile umfowethu lo owami la ngiyamthanda mina ngizoqhubeka ngimthande kanye nezingane zakhe njoba bengivele ngimthanda ngizomthanda nakho konke kwakhe. Nakho konke kwakhe? Yebo. So unkosikazi wesibili uzomtshela nini-ke ngalolu daba? Unkosikazi wokuqala, sorry. Unkosikazi wesibili ngizomtshela unkosikazi. No, ngisho unkosikazi wokuqala ngisho ukuthi yena uzoba wesibili. Unkosikazi lo khona? Yebo. Uwife wakho? Yes. Yena uzomtshela nini-ke ngomamsana? Unkosikazi wami lokuqala lo khona njengamanje engishade naye bengizomazisa bengisey'nhlelweni zakho lokhu ukuthi ngizomazisa nje nayo-ke into le njengoba sengizwa lokhu nje sekungiphatha kabi kodwa wanakho usekuvezile obala uyangithembisa ukuthi walingeka ngezimo ey'thize ngizomazisa kusuka manje emva kwamasonto amabili unkosikazi wami hlale naye phansi ngimbikele lolu daba lolu ngimcele ukuthi ngicela ukuthi umtholela umakoti umnakwabo. Umnakwabo. Yebo. Okay, sis. UMaSwidi ubukazi ukuthi unazo iy'nsolo ukuthi mhlawumbe khona umuntu okhona ekhaya akashadile yini? Benazo iy'nsolo ngoba benako ukuthi athi awusahamba usaye emakhaya. Bengithi ngiyamfonela esemakhaya hhayi ucingo nje belingifake ku-voicemail. Ngelinye ilanga ngithi ngiyalifonela ringe lingabanjwa umuntu. So u-right ngokuba unkosikazi wesibili? Ngi-right nje ngoba ngiyamthanda futhi ney'ngane zami uyayithanda. Okay. Ngoba sisahleli lana-ke sicela phela-ke umali uXolani esakhona ubhuti MaSwidi. Xolani. Yebo. Bengikuthanda impela kodwa manje ngiyabona ukuthi awuvumelani nesithembu bengithi ngizonihlanganisela sona.
bengizocela nje ukuthi sihlukane nawe. Ngiyakuzwa indlela obeya ngayo kodwa uzangikhombisa ukuthi uneqiniso. Uyangisabisa umuntu othula njengawe Xolani. Uyangisabisa ngoba kena ugcina yonke into ngaphakathi. Akakhuluma into ayizwayo. Ngicela ukukhuluma into oyizwayo nje sikuzwe nathi ukuthi uzizwa kanjani. Ngibhlungu emoyeni ngoba usisi bengimthanda. Kodwa ukuthi-ke bengingenalutho. Ungenalutho. Bengingenalutho. Noma yikho into bengizoyenza ngoba ngeke ngize ngihambe ngiyokwenza. Bengiphanda ngaleyo ndlela bengiphanda ngayo. So uma uphantile ubukumenzele something mhlawumbe umthengele uswidi noma igrosanyana. Awu bengeke ngimenzele nje something. Sisa ukubalanga ngani lokho? Hey, into eyinkinga manje njengoba uMaswidi eseze wabona ukuthi eningi nomuntu omunye ngithanda naye ngiyambona ukuthi uyangithanda. Bengabona ukuthi ngamtshela uMaswidi lokho ngoba shuthi obekufica endlini bekayitshela ukuthi ngoba sisambile ukuthi sidayisa amakhekhe kani mina bese ngikuthatha eQolani. So uthina uthe uXolani akayindoda yalutho useless. Kodwa nangu uyasho ukuthi ke namayizamile ubenza naye. So leyo nto leyo ikhombisa mina ukuthi umuntu wesifazane ongathembekile kahle kahle. Because istory sakhe asihlangani. Uthe kubona mawukuthi beza la endlini uthi kukhona ubaba wakho kodwa ubaba wakho akekho. Ngoba ufuna ungenisa omunye. So ngiyayibuza ukuthi kena uzoba umuntu wesifazane oqotho kanjani masuba unkosikazi wesibili. Ngoba phela uMaswidi ngiyahleze ehleli nawe. Yini le kwenza ube sure ukuthi uzoba qotho-ke this time? Ngoba yakwazi ukuthi angisaphothele iy'ngane zami naye futhi uyasho ukuthi la enkonzweni yasekamelweni njengoba kade engekho godi yikona uthi usezozama. Sizozama. Xolani kukhona okunye wakwamenzela kona? Kukhona. Wamenzelani? Ngamthengela isitofu. Isitofu? Yebo. Sis, kanti naye wakwakuthengela isitofu? Hhayi amanga la nto akakhulumayo-ke njengamanje. Asekwamanga nje into eyikhulumayo njengamanje. Wena nje awukwazi ungenzele lutho nje kahle kahle. Pho indaba yesitofu iphuma? Mina bengikuthanda nje. Bengikuthanda nje phela hayi ukuthi kube khona ongenzela kona. Pho indaba yesitofu iphuma Xolani? Ngoba ngisho nje usisi engakuphika nje kuyasazi isitofu ngasithenga. Maswidi sikhona isitofu esisha wakwasibona? Esisha ayasikho. Asikho? Ayasikho. Nangu uyasiphika nje noMaswidi. Siza sike isitofu ngakuthengela sona. Cha bhuti. Sisa ukhuluma iqiniso phela. Cha bhuti nje awukwazi ungithengele lutho ngaphandle kwaloko okuncane okunginike kona-ke. Ngeke sengisabaka noMaswidi Sizohlambuluka la yabo manje mawulokhu uphika izinto akusizi. Yabo ngoba sekukhuluma indaba yesitofu ichaze nje indaba yesitofu uthi siphi mawukuthi wasifihla or waqamba amanga kuMaswidi khuluma iqiniso uthi siphi isitofu. Abengithi ngiyakuzama ukufihlela Xolani kodwa-ke namhlanje ngasifihla kamakhelwane. Bengibhakela khona kamakhelwane ngazi. Angithi nawe wakuthengela isitofu? Yebo wangithengela naye isitofu. NoXolani wakuthengela Wangithengela naye isitofu. Kodwa ubona isitofu saMaswidi kuphela? Amanga awani. Xolani isitofu sakho sikamakhelwane. Ngiyakuzwa bengakwazi-ke nalokho. Ngoba uthi awusebenzi wayibeka kanjani nje imali yokuthenga leso sitofu? Imali yokuthenga lesi sitofu bengizama ngendlela engizama ngayo uma ngithole leyo mali leyo ngisebenzise leyo mali leyo bese kuba khona engiyibekayo. Uyibeka isitofu sakhe? Ngayibeka kanjalo ngoba ngangibona ukuthi umuntu wesifazane osebenza ngomsebenzi wezandla. Ngazama ngabeka lokho okuncane apha nje kwaze kwahlangana naye ngamthengela lesitofu. So uba wathenga isitofu oqala uMaswidi noma uXolani? Sengibuza wena-ke emsana. uMaswidi wathenga isitofu oqala. Pho waye uXolani ahamba usithenga isitofu ekubeni usunaso? Ngamtshela ukuthi sinenkinga. Kanti ufuna ukuba ney'tofu eziwu-2 ungahamba ngasibeka kamakhelwane. Kamakhelwane wathi usibekelani-ke khona? Ngathi indawo angisenayo endlini.
ngase ngicela ukuthi bangibekele, hayi bangibekela ngempela. So uyamfihlela uMaswidi. Ngiyamfihlela uMaswidi. Maswidi uyambona umuntu wakho ukuthi athembekile. Hey, Angithi sithe iplatform yokugonuluka le Yebo. sihlambuluke. yebo sis. But yonke into uyayiphika. Mina ngeke ngithuke mawukhona number 3 phakathi kwenu. Yazi ngeke ngithuke mawukuthi ke nakhona umlisa wesithathu ongekho la. Hey, nami ngiyadideka sisi. Uma ngabe enza izinto kanje ezifihla kanje. Ngoba mina ngazi ukuthi mina ngamthela mina istofu. Njengoba ngithi ngifuna aqhubeke abhaka amakhekhe. Aqhubeke ngoba ngithanda ukukhuthala kwakhe umuntu osifazana ngiyamthanda umuntu okhuthele. Sengiyaxayeka manje uma ngabe yena futhi esephinda yena eseqoma eceleni esefuna futhi esinye istofu kwenye indoda. Phela wena owesibili. Nangu oqala una 2 years enaye. Wena owesibili. Uwena ochithayo naye ngoba ufike kuqala. Wena owesibili. So manje umbuzo wami ukuthi ke nasowazi ngani ukuthi uMamsane akekho omunye umuntu wesithathu. Sokwazi ngani uMamsane ngoba wena uphika konke. Selokho ngifikile izinto zakho nje ayihlangani. Hayi akekho omunye wesithathu. Bekusayibona lapho. Manje njengoba ethi ene uyangithanda nje kodwa mina bengithanda ukuba nomuntu oyedwa manje. Yamuzwa uthini? Istofu sakho uyasifuna? Hayi angeke ngize ngisithathe isitofu. Angikholelwa lokho ukuthi umuntu wesifazane uma uthandana naye mase mhlambe senihlukana kanjalo bese uthatha into mhlambe benisizane ngalo noma umsize ngenayo. Kulungile isitofu siyosala ngakuyena. So istofu siqhubeke sisale lapha kuyena. Siqhubeke sisale. Hayi uyindoda emadodeni yazi omunye bezosithatha istofu sakhe. Hayi mina ngikholelwa kulokho. Sesakhathi usimema lana usimemela ukuthi kukhulunywa amaqiniso. So it's so unfortunate ukuthi wena futhi oqamba amanga in between. So mawukuthi ufuna ngempela ukwakhe ikusasa noMaswidi kubalekile ukuthi yena uyenze ngeqiniso lokho. Naye akabanga naliqiniso ubuyishadele unkosikazi wesibili. Kodwa ngibona ungenankinga futhi nangalokho. Uyakuthatha njena uyakuvuma uqhubeka nempilo. So uzokwazi yini ukuba unkosikazi oqotho? Ngoba uthi uyangithanda nezingane zami. Ngingakwazi ukuba unkosikazi oqotho. Kodwa kuba akayithanda ingane zami nami bengeke ngivuma unkosikazi wesibili. Ade ready Maswidi ukwenza isithembu manje useyashintsha iculo. Waphika nezitofu. Uyavuma shothi uqhubeka uthandane naye. Hey. Khona isithanda sami sithanda ungiphazamisa kodwa ngiyaqhubeka nathi ngithandana naye uma ngabe engaphansi kwalembandela ukuthi njengamanje useshintshile. Wananga uyakubeka ukuthi useshintshile. Mina ngizozama ukuthi ngimxolele. Ngoba iphutha lokuqala leli ngibamba kulona. Okay. So ukhona omunye onenhlambuluko into afuna ukuyikhipha esifubeni lisakhona ithuba. Xolani nalo inhlambuluko nayo. Yebo nginayo. Nayo ithini? Inhlambuluko enginayo nje ukuthi nento ebengikulaza kakhulu emqondweni wami. Njalo siyaze ngitshela ngengane. Mina akungiphathi kahle ukuthi umuntu engisongithandana naye ngimfice nezingane. Lokho ngitshela ngezingane, wala ngezingane yabo. Nje leyo nto leyo nje into engasendi nje. Umshelelani wayifihla yini ingane? Wafihla ukuthi unengane? Wayifihle bengaze ngitshela. Sis. Njalo ngiyamangala. Kanti wamfihlela ukuthi unezingane wakutshela nini ukuthi unezingane? Wangitshela nje sekunesikhathi. Ngathale sami sengemukela ngoba phela bese sithandana phela. Sis. Ngithi uzongithanda phela. Ngathi ngiyabona hayi awunakile lutho nje. Ngase ngiyaveza ukuthi nginezingane. Ngiyabona ukuthi kwalapho uyezingane noma ngiyiveza hayi akanalo uthando ogculisa izingane zami. But kwasekuqaleni nje oqambelana amanga ingane. Kwasekuqaleni nje. Angitsho uzongithanda nje kahle. No ngisho kwasekuqaleni ufihlelana ukuthi unezingane. Like manishelana ngithi into yokuqala le ikhulunywa ukuthi unazo izingane anginazo nami nginazo bla bla bla. Wena ufihlelana ukuthi unazo izingane. Akangibuzanga yini. Awumbuzanga futhi.
Hhayi ngisho nje ngimbuzanga ngimbona nje uwumuntu o-right osesigabeni esi-right ongafanele ukuba mhlawumbe unengane. So ngase ngithola-ke ekuhambeni kwesikhathi ukuthi unazo iy'ngane. Hhayi kwaba nzima ukuthi ngikwemukele lokho kodwa ngaphila nakho ngoba Oh, so iphutha ukuthi akakubuzanga. Kwakufanele akubuze. Yo. Wena Maswidi. Yebo, Nayo sis. inhlambuluko nayo. Hayi mina engingakusho nje anginayo inhlambuluko etheni kuye kodwa nje engizokusho kuye Mbuke. engizokusho mina kuye ngizobeka nje kumina ngiqala ukumbona wakhuluma iqiniso kumina ukuthi njobe la ezodayisa amakhekhe nje udayisela iy'ngane zakhe uphantela iy'ngane zakhe ngathanda iqiniso owalibeka kumina. So kumina umuntu wesifazane ozama ngimthande wana mangiswele emsebenzini ngase sengiyibika kuyena ngokubona umuntu wesifazane owazi ukuyiphantela ngayibika kuyena sathandana naye njoba nje kwakhona lapho engimlekelela khona njoba kwazi ngaze ngathenga isitofu ukuthi akwazi ukuthi abhaka amakhekhe kuqhubeke njalo kuye phambili nasey'nganeni ngilekelele uma kumele ukuthi kulekelele kuba umuntu wesifazane ophantela iy'ngane ngiyamthanda. Yonto engayibalula nje kuyena kumina owayivezayo kumina eyiqiniso ukwethembeka kumina. Sis, ekhona into ofuna ukuyisho enhlambulukweni? Ayikho enye engayisho manje ngoba ngiyathemba ukuthi ngeke ngibambela amagqubu. Xolani. Xolani ngizombambela amagqubu. Noma kuyisenza esingekho right emoyeni wami esenzeka namhlanje kodwa ngakusho ngeke ngize ngimbambele iqhubu. Uthi ngiyakubambela iqhubu. I think futhi lokho ukubona ngokuthatha akasifuni isitofu. Ungasigcina isitofu. Ngiyabonga kakhulu Xolani isicelo sami osimukele. Asithembe Xolani ukuthi uzothola umuntu ozokuthanda ngokweqiniso. Next time uma umshela kumuntu usuyombuza usunazo yini iy'ngane kuqala. Wena unazo iy'ngane? Anginazo. Unazo zingaki? Zimbili. Kodwa umfuna umuntu enengane. Hhayi angimthandi. Kanjani? Angazi ukuthi kanjani nje angimphiwe nje into nengane angimthandi. Why ungavesane uhambe uyoshada noma wengane? Eyi uma wengane ngeke. Sesahlukana. Nahlukana. Yebo. Ngisho ukuthi phela akithi uthi awumfuni umuntu oney'ngane. Yebo. Wena kodwa unazo. Yebo. Yini ungavesane uthi uma wey'ngane zakho-ke wena-ke akathathi ukuba ngoba phela wazala ezakhe iy'ngane. Uma wengane umuntu oney'ngane ngeke. Unani? Uyinkinga. Ngobani? Umuntu oney'ngane ney'ngane la mhlawumbe ngihlala nazo la umuntu wesifazane ney'ngane mhlawumbe ingane ngiyithume ingayedli lento mhlawumbe ngithi ngifake endleleni ingane yabo bese bone ngathi mhlawumbe ngoba ngayizala yabo nje kunezizathu ey'ningi nje ezenza ukuthi nje umuntu. Usuke wayithethisa ingane zasesi wakhuluma into ongayizwa? Hhayi bengaze ngiyithethise. Wangaze uyithethise? Hhayi bengaze ngiyithethise. Okay-ke Xolani asithembe ukuthi-ke na uzokwazi ukuthola umuntu ongenayo ingane nikwazi ukuthi nakho ikhaya-ke naye. Sisi, amanga awakhi. Angithi uyabona wena usuwumuntu omumbi, umuntu wesifazane omumbi la. Ukuthi-ke na uvala amanga ngamanye amanga. Kodwa iqiniso ligcina vele ubala. But-ke asisekho lapho ngoba-ke usukhulumile kwakho. Nangu ubhuti Maswidi uthi-ke na nisazoqhubeka nibo umndeni ube unkosikazi wesibili. Asithembe ukuthi-ke na uzohamba kahle lokho. Ngiyabonga kakhulu sisi. Uzizwa kanjani ngoba manje usukhiphile iqiniso kubona? Ngizizwa ngijabulile njengoba lokho behleze kungiphethe kabi ukuthi ngelinye ilanga kumele kwenzeka bedibana. Bagcine sebelimazana. Okay, ekuqaleni nakhathi sikhuluma buthe ufuna isithembu. Usasifuna isithembu? Hey. Ngendlela engibuka ngayo isithembu ngisasifuna. Sengiyi-right nje ngithanda noMaswidi nje anginakelela iy'ngane zami. Hayi ngiyamsola ukuthi uthenga amehlo akho kodwa-ke akusenani. Yo, niyayizwela-ke babukeli be-Black Life TV ukuthi usisi hhayi shame. After God, fear women. Kodwa akasikho lapho kasibonga ukuthi-ke nikwazile ukuxazuleka le nkinga. Uthe ubhuti Maswidi usazoqhubeka naye bakho umndeni abe unkosikazi wesibili
uthe uzotshela unkosikazi wakhe ekhaya ukuthi-ke na sekukhona umamncane ufuna baqhubeke kahle. So Black Life TV sinithanda kakhulu. If nawe unaso esakho i-story, feel free ukuthi usidrophele i-message lapho usho ukuthi ungakuphi, asibafishane bakithi sibade kabi sizofika nje la ukhona. Sinithanda kakhulu. Is there Black Life TV?